Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you kuningi. Kodwa ngizosho lokhu nje engicabangayo noma kungifikelayo emqondweni wami manje nayizolo. Nento ke futhi bengivele ngilindele. Khona lento kuthiwa isigaxa sendaba kusho into enkulu. Noma ke kusekumgoso omkhulu kodwa nase sinye isigaxa. Ngiyabuza futhi ngicela ukuthi ningiphendule. Senijwayele lento ukuthi ngiyibuza into nibe ningabe nisaphendula. Ngicela ngiphenduleke kulokho. Nangu Makhumalo Mseleku. Nangu LaConco umgay. Bobabili bavele kwi-RHOD. Kwaba nalokho ekushisayo esesadlula ngoba kwakuyishow. So kule weekend esiphuma kuyona bekuvela umembeso kaMakhumalo obumuhle noma vele ke sisazobona kuthando nesithembu. Mase kuthi okwesibili okuhle futhi uLasi usezoba yipresenter ye Our Perfect Wedding. Ngayibona ke leyo clip leyo ngasho ukuthi hayibo uLasi wayithatha le show wayenze yakhe noma singakayiboni nje kodwa siyayibona ivibe kaLasi ne-energy. Mina sengibuza ukuthi ngiyenzeka yini ukuthi ubone ukuthi ngiveze umembeso kaMakhumalo omuhle kodwa ungaboni ukuthi ngivezile ukuthi noLasi naye usezoba yipresenter ye Our Perfect Wedding. Kuyenzeka yini? Sengisho kulabo abajwayele kule channel. uLasi la uthola ithuba elihle uzoba yipresenter ya Our Perfect Wedding ezoqala ngomhla 25 September. Ngiyasho ukuthi sibaningi sizoyibuka ngoba simbonile uLasi ukuthi uzodonsa abantu abaningi enisiyamjabulela ngaleli thuba. Ngathi kule channel izinto ezinhle siyayincoma nokuhleba siyahleba kancane. Sengibuza ukuthi kuyenzeka yini? Kungenzeka ukuthi ubonile ukuthi uLasi uthola ithuba elisho kodwa umembeso kaMakhumalo awubonanga? Noma kunesigaxa phakathi? Hayibo. Bantu besifazane. Yabo lesi sigaxa lesi esincanyana noma esikhulu somona sizonisinda. uLasi uthola ithuba uzoba ipresenter ye Our Perfect Wedding. Sijabule sibonile futhi kancane nalapho esikazi ingoma ukuthi kuzoba mnandi. Ngasho ukuthi into enhle senzizwani siyayincoma. Okay guys, sithi kubonile ke ukuthi uLasi uzoba ipresenter kodwa ubonanga futhi ukuthi kunomembeso nawo omuhle kaMakhumalo. Noma ngithi ubonile ukuthi ukhona umembeso kaMakhumalo kule channel kodwa ukuthi uLasi uzoba yipresenter Our Perfect Wedding awakakuboni. Noma ikhona lento le ephakathi nendawo eyisigaxa ukuthi mhlambe ulizimpi zosaziwayo noma bona bengali beqhubeka nempilo. Hayi. Noma yimi ophaphayo sengena endabeni zenu sengikhuluma indaba zenu. Kodwa mina ngiyayibuza ukuthi hawu masincoma ngapha yini esihlulayo ukuthi sizoncoma ngapha noma ke sekusebenza lento leyo ukuthi isiZulu lithini konje into yeso asiboni ngasolinye. Ngenze ukuthi khona iso elibone uLaConco kuphela nezindaba ezinhle zakhe okuhle nakho kodwa manje leliso futhi alisakwazi ukubona umembeso omuhle nawo. Kube khona futhi neso libona umembeso la ngakwazi ukuthi ukubona ukuthi uLasi usethola ithuba elisha. Yelele hayi Tsumani ingane kwa. Kuyaphithizela la eMzansi, kuyaphithizela emhlabeni. Shiyani phansi indaba yomona. Masizohleba siyadlula ehlebeni futhi into engayicela kini ngasho ukuthi lana ke masihleba kancane. Ukuhleba akungasingeni kakhulu size sigamanxe masesihleba. Kodwa mase kuvela amathuba amahle velani phela ukuthi ni happy. Awuningangiphoqi mina. Mase kuvela amathuba amahle sisincoma ukuthi hayibo kwaze kwakuhle ukuthi kwenzeka ukuthi nali ithuba elihle yebhizinisi noma yini noma kuthengwa imoto noma kuthengwa indlu noma umshado uyabona nje noma yini ke enhle yosaziwayo. Phela soveze onke amaside asingagcini ngelolu kumnandi mase sihleba mase kuvele indaba ezinhle futhi asisafuni. Ayi ngeke mina ngamisana nale bengibuza ke sengiyaniphindela. Kungenzekani ukuthi ukhona obone umembeso kaMakhey
kodwa wangakwazi ukubona ukuthi uLaConco uzoba i-presenter ye-Our Perfect Wedding, okuyi-video engicabanga ukuthi ngigcine ngayo manje. Kuphinde futhi ngiyenzeka ukuthi ukhona obona ukuthi uLaConco uzoba i-presenter ye-Our Perfect Wedding, kodwa akabonanga ukuthi sengifaka umembers kaMakhumalo ka-5, noma ngiyanilawula kuleyo ndawo ukuthi sengiyanikhethela ukuthi nithini mhlampe, sengiyanilawula yini. Hhayi, sigaxa somona, somxaka.